Kukopheke umlando enhlonga eMsinga. Lapho wenziwa khona umcimbi wokukhulisa inkosazana yamanzi iMameti. Lo mcimbi-ke ukale izolo lapho kugingwe khona izinkomo ezimbili futhi kulindeleke ukuthi kwenziwe yonke into eyenziwa uma kukhuliswa umuntu wesifazane. Sizokhumbula umasipala waseMsinga wakhela udengedume lwendlu inkosazane yamanzi khona lapha eMsinga. Yayingu-480,000 kubalelwa kulelo nani. Kanti uma sihlabela phambili, umculi kaMaskandi ozenza uThandeni SK, igalofu elisha libuyile endimeni. Kuzwakala sengazuthi liza namanoni. Ngicela uzibukele ividiyo sizwele.